Nemya ithi nobephila nesifo esiphazamisa ukusebenza kwengqondo udlule emhlabeni ngolwesine olwedlule. Uyise othi izikhawu zohlelo lokucisha ngogesi zinqinde imizamo yabo yokuqinisekisa ukuthi umshini obumlekelela ukuphefumula uhlala onomlilo owenele. We have one of these big oxygen machines, and it requires to be plugged directly to the wall. But with the amounts of load shedding that we have, which is like sometimes 4 times a day, sometimes 2.5 hours apart, sometimes 4.5 hours apart. Sometimes it doesn't come back on time, so sometimes we can be for a very long period without, sometimes days without power. Ibusa ke ithi kungumsebenzi kaNgqongqoshe wezogesi nowezinkampani ezingamabhizinisi ombuso ukuthatha izinyathelo ezifanele ukuqinisekisa ukuthi izikhungo nemizi edinga ukuhlinzekwa ngogesi ngazikhathi zonke azifakwa ngaphansi kohlelo lokucisha ngogesi. Sivulele case sifuna ukuthi bazosinika impendulo uba i-load shedding izawuphela nini, kuthwani ngalabantwana abashiyayo. NjengeBuild One South Africa ndithethile nosapho lalomntana ndabacela uba sive ubuhlungu sonke, sima nabo, sawenza yonke into singayenza uba kungaphinde kube nabanye abantwana abazawusweleka ngenxa ye-load shedding. Umndeni othi le ntombazanyana elahlekelwe impilo yayo izobekwa endlini yayo yokugcina kuleli sonto.